Sanibona Mzansi. Ngiyayizwa inkulumo ethi ikhulunywa umfobo kwaGugu ngendlela abeka ngayo. Mina into engisukumisile ukuzwa izwi likaGugu alisho engakaboshwa lokuthi akaze rape ingane noma eseboshiwe iminyaka emingaka. Usasho izwi elilodwa uthi mina ngiyisoli ngoba vela ngikwenzanga lokho. Ikhona-ke okuze kwasukumisa le nkulumo kuze kukhulunywe umhlaba wonke kuze kube kanje. Uma ngabe uGugu ereyphile, mina enhliziyweni yami bengilindele ukuthi kule minyaka seyidonsile usezocela ushwele ngephutha okanye abize umndeni azoxolisa. Athi ephutheni lami engalenza ngiyaxolisa, ngangilingwe usathane ngoba nabantu bebulela abantu bayanikwa lelo thuba ejele. Umuntu ayohlangana nomndeni womuntu ambulala achaze ukuthi ngenzelani lokhu, acela uxolo, athethiswe methethiswa kodwa egcineni evelile ukuthi mina ngakwenza lokhu. Lokho kuze kusukuma umhlaba wonke ukhulume ngoGugu. Igama lakhe alishilo lokuthi angizisoli ngoba mina ngikwenzanga lokho. Ngiyadideka ma uphatheka kabuhlungu mangabe sekuphawula abantu uthi abantu sebeyakhuluma bakhuluma umhlaba wonke, abantu bezele benenimba njengonina wengane kwakufanele ukuthi kube buhlungu kuyena, kodwa wena igama olishoyo lokuthi nanizohlala njengomndeni niyigqibe lento niyemboze. Kuwena inimba yayingekho yini ngaleso sikhathi yokuthi lento ibuhlungu kumele lo mntwana ahambe ayoboshwa ngoba wenza iphutha. Kwesinye isikhathi izinto siyazisho sizikhulume, lokho esikukhulumayo sesilindele umthetho udlala indawo yawo ngoba ma umuntu enza icala kunemigudu ehanjwayo kubonakale. Iyona mguduke le ezosikhulula emphefumulweni, siphumule ekuhlukumezekeni, kungabi nenzondo omunye abheke omunye kabi ukuthi ubani wathi ngoba phela abelungu mase bekhulumile besho ukuthi imiphumela iphumi kanje. Yila izokhulula khona uGugu empini yokuthi kunenkinga yokuthi abhekane naleli gama. Kodwa uma ngabe kuthiwa uGugu umsulwa kubuhlungu ngoba ngeke likwazi ukugeza igama lakhe. Kwawena koba nzima ukuligeza ngoba manje lenzekile, kodwa ukwenzeka kwento ekugcineni mase seyinje ibuhlungu. Ingakho ngangisho ngithi uGugu akufanele abuyele ekhaya ngoba usezovuka ulaka abe ne-enga, ngeke abhekane nalo mndeni ngesinye isikhathi okwazi ukumshiya endaweni enje. Mama nje silinda uhulumeni uyena ozokhuluma ukuthi uGugu unecala noma akanalo yini icala. Ngiyabonga. Bese ngikhohliwe bantu abankulunkulu naleyo kuthi angibabizanga mina njengomndeni, angizange ubize umndeni. Unina wengane mina engakhuluma naye, ngaxoxa naye, wangitshena lamagama angitshela wona. Angizange ngihlalise umndeni wonke phansi. Yilokho ekufuna ukwazi ukulungise. Wena umuntu ongambuza ungabuza unina wengane, ungazi sihluphi njengento ongeke uze uyikhulume ngoba amagama wakhuluma nami engawakhuluma. Uyena ongatshela wena ukuthi wakhuluma yena wathini mina ngathini. Ngiyabonga. Hello Mzansi, welcome to Mgosi Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Guys, since I've been trending Mzansi sona njengalendzaba iyabhut Gugu Gumede, who was wrongfully arrested of kuhlukubeda mntwana sesiwakhe ngemaqansi lona 9 years back in 2009. Actually he was arrested 2009. Guys, kumatima. So ubhuti Gugu ever since angene ejele 2009 guys, solo yasho ukuthi mina ngizange iyende lento. So kunabhodi tsite lo wamthatha ivideo leya circulator alaphethe inkundleni toqhumana ngendlela lesimanga lasho khona ukuthi ayikade isolena ngokuthi
alwaphejele because ungene nje laphana akazange ento lutho lokuthinze abantu kakhulu etinhlitiyweni bafisa ukuthi bamside kubhuti Gugu. So bhuti wakhe ukhuluma indzaba yokuthi yana ukwendile vele uGugu lokho, but bekumele kuhlalwe phasi ekhulunywe njengemndeni. It seems like lo mndeni wabhuti Gugu unalokuningi lokufihlako, and tetovakala people are still continuing nokusho ukuthi bathi justice for Gugu Dlamini. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I will see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.